Yebo mama lina ngobani? Alisimpande. Alisimpande. Wena ke? Ngabona Sibanda. Wabona Sibanda? Ngilama Sibanda. Kuneminyaka mingaki? 20. 20. Swayenda kudala. Wayesenda libancane wena ke lengaki? 30 years. Labantwana bangaki? 3. Kwenziwa na papa mama? Belizobhalisa lana. Sizobhalisa ukudla. Ulomuzi wakho lawo? Wena ke? Ulomuzi le ndoda 20. Abantwana bangaki? 1. Manje lapha sizwana bekhala lapha nezinyamazana uhamba njani? Ziyadla sibili laba inkomo. Kuzenini izindwangu zidla inkukhu. Indlovu vele mesingalema ama-garden ziyangena phakathi. Indaba lingabulali. Lingazithiya, liyabotshwa. Siyabotshwa kuvumezwa. Yala sibili. Khuluma ngizwe ngesidongo ukuthi wena uthini? Okhunye ngudla. Kona ziri kuti shupa mwa izovo zirandira amagadeni vere vonse vasokwe vanjira munda vejonse vavasunke vamanisha mpongo nkuku jonse varanjira. Wena ulazi inkukhu eningi? Impo ziri mai vamanisha vasokwe. Ya. Wena manje inkomo selazo? Inkomo sizaqedwa impisi. Impisi ziyadla sibili veve ngeke ngavalera ziyangena. Esibayeni? So manje inkomo zilala nga? Inkomo zilala zizanga sibasumlilo. Ngokuthi impisi singangeni. So ebusuku kule mlilo ezibayeni? Impisi yabale ngabona umlilo? Ngabona umlilo yabale kodwa ngayekela ukuba sumlilo vele iyangena. Lithole vele sokuyigazi kuphela? Hawu, futhi awusoze uyifize. Yathiwa vele siqedile sizidlile. So manje kuthiwana bohulumende abazama ukuthi bavale la? Cha kula sibili. Azake likhalaza uhulumende? Hayi asekabatshela. Kodwa bayakwazi abegame yabuthi kule nkomo? Hawu bayakwazi sibili. So wena mama uyalima lo nyaka uzalimani? Ngihlala mfoko isipope amila anzembe vele jonse vya. Okay, lina lihlala ngawuthiwa ngabe indawo lihlala kwenu? Dam, eThethema. Thethema? Ithethema? Thethema. Yikwehlala khona? Ebhinga. No siyabonga.